Yafika-ke khona uMajola uhleli kusofa nengane yakhe. Athi uyabona futhi, hawu akasekho. Bese kungena uHlengizwe-ke ubheki wabo. Bese yamtshela ukuthi, hawu kade ngibona uMajola la manje usephume washonaphi? Axake-ke uHlengizwe uthi, hayibo uMajola lana, hhayi ngeke baby girl. Athi nje lo uMajola ushonile 3 days ago, so angi-understand ukuthi uba wena lo umbona la endlini. Tan tan tan. Angitshela ukuthi useyapoka uJolo. Bese amangazwe yilokho-ke nje uHlengizwe benoMancwane kungena umngani. Yamkhumbula umngani loya emgaqweni isipoki simjaha ngenduku, simshaya ngenduku sithi akayo-confess. Isipoki samaJola lapho uphethe nengane, shuthi nengane yashona. Mfethu. Uphethe nengane uhambe emqhuba ngenduku emgaqweni uthi nje hamba uye lapha.